Yina manje ubona ukuthi mina ngaloko ngizocwasa yini indaba ungimisjudge yabo kube icala nje ngiliqulayo ngixolise hayi okay ngimtshele ukuthi manje sengiye enkantolo ngiyodivorce ngapha ngilokhuzile ngiapplyile divorce so mase kufanele ngiyosave ubhutilo akasakhumbuli ukuthi ngesikhathi 2 years back elele sifubeni samngani wami wangifonela wasicela divorce ngo12 ebusuku. So mase ngiyomseva amaphepha usewumuntu osene amnesia akasazi manje ukuthi kahle kahle wagcina ecela divorce. So sesikuphambi kwa sheriff ngoba ngambizela ema-office na sheriff nje ngathi mina ngicela uze la uzongibona nengane. Yena usewumuntu ofika uzobona ingane kanti inhlanhla uyiphethe ke-ID yakhe usheriff wambuza ukuthi uyiphethe ID yebo wasethi sign la ukuthi watholile lamaphepha usethi namaphephani sengithi mina kusheriff ngicela ukumchazela uyakhumbula wena ulele esifubeni esinamabele amakhulu lapha ufuna i-divorce scheme ngo12 yiyo ke le bekhomana amahemheme ngiwazayo ukuthi ngathi uvalele intombazana mind you kade vele ngihlanya akaqali futhi kuyivalela intombazana kade ngihlanya khona ilanga nje ngikhumbula ukuthi nganokha ngale minyango evalele intombazana engikhile ngaphandle mina ngamemeza nginokha baby uthe uzongishada eyazi kodwa uNkulunkulu wami into engangimemeza eminyango angazi ukuthi ababezwa lapha yabo lapha ayihlala khona noma la ahlala khona izindlu zibhekene kanje kunephasi